umzansi wonke jikelele. Lo bingelelayo u-Andile Mbatha, ekhaya kuseMkhuze, Mhlekazi, esigodini sakwaFakode. Ngokwegama lasemculweni ngibizwe ngomshana student. Eli gama-ke lithi umshana student, u-student umalume wami. So mina ngumshana wakhe. Ingakho-ke kuye kwavela leli gama leli ngiye ngabona ukuthi kungcono ukuthi ngilisebenzise ey'nkundleni zomculo. Abafowethu, inhloso yokuthi ningibone ngihlezi lapha phambi kwenu njengoba ngihlezi nje, ukuthi nginethulele le album le okuyi-album yethu yesibili, umshana ka-student. Eyokuqala ibithi Inkinobho Engenambobo, kuyile ethi Sivele. So bafethu, kungayintokozo kakhulu ukuthi njengoba nikhona nje nalowo afaka isandla alekelele, ngoba umshana ka-student usewumculi osakhuphuka emculweni, uyafika nje manje. Kungayintokozo kakhulu ukuthi lapho nalapho kuyofinyelela khona leli phimbo, umuntu alithathe ngokweqiniso, angalithathi njengomdlalo, ngoba nami ngiyafisa ukuthi ngibe umculi ovelele njengabanye abaculi. Ey'ngomeni zami kule album iney'ngoma eziwu-14, okuyi-remix, ingoma ka-number 15. Kulezi ngoma zonke ngiyajabula ukuthi konke bengifisa ukuthi ngikudlulise kumuntu okhona lapha eMzansi akuthole. Iy'ngoma ezexwayisayo, ezinye ezenjabulo nje siyayijabulela, ezinye zokugida ingoma. Kuyajabulisa kakhulu-ke. Ngiphinde ngibonge kakhulu abafowethu engisebenze nabo estudio e-Amedok. Ngibonga unjiniyela wami uGodima, umketulwe onjiniyela, Imbongolo Dlamabhanisi, ezinye Sidlutshana. Isigwele sakwaDlamini-ke leso. Lo msebenzi nje uwonke ukhavwe uye wonke, okuwuye esiuqale phansi naye saze sazofika ekugcineni. Ama-backings aculwa uyena umshana student, uyena olidayo, uyabheka u-1 no-2, konke nje kwenziwa uye. Ngibonge ubhodi osidlalela ubasket, uCelimusa Zuma. Ngibonga umfowethu umfoka Maphisi, okuyena obamba iqhaza elikhulu esiginqeni, no-JJ umfoka Mbuthuma. Ngibonga bonke abafowethu esibambe nabo lapho, kuyibona abangigidelayo, abangisizayo uma ngabe kunemidlalo esingena nabo e-stage. Ngiyethemba abafowethu ukuthi ningabafowethu nonke emzansi ngizonisela ngayinjalo.
umshana student uyatholakala lapha ku WhatsApp na ku Facebook uyatholakala. I-album yami ngiyanithembisa ukuthi kusukela nge-15 zalenyanga esikuyo April izobe itholakala. Itholakala kimi noma kuma downloads izobe ivela. Engakhona ukuthi ningene kuma downloads download ingoma Mshana Student uyidlalele yona nje kube mnandi. Okunye ke bafethu ngicela ukuthi uma ngabe kukhona okuwrong okuzayo nge-album Mshana Student uzame ukuthi uyibambe serious ungifonele kule number ethi 066 157 1437. Uzongithola ku WhatsApp nasocingweni ungangithola. Uma ngabe kunento ofisa ukuthi ungilungise kuyo, ngiyacela ukuthi ungifonele kuleyo number. Ungafoni ngokugxeka ngoba uma ngabe ugxeka mhlambe ngasuke ngithathe kabi. Kodwa nje ikhona indlela ukuthi uma ngabe ulungisa umuntu uvele ngayo. Ngiyabonga. Lezi yasidayela, so kushintsha